Ngifisa ukukhuluma ngolunye udaba lwangapha eFryhead. Laphana ke eFryhead eziningi igameko zakhona. Indlela abantu baseFryhead ababulalana ngayo. Abantu baseFryhead, abantu baseFryhead, abantu basePomeroy. Ngazi ukuthi angazi ngathi baxhumana ngathi bane group ka WhatsApp eyodwa. Indlela nje ababulalana ngayo kodwa ke asikangeni kulezo kubulalana. Ngifisa ukukhuluma ngodaba lwenye intokazi eyathandana nenkabi ingayazi. Le ntokazi eyakhona lapha eFryhead kushuthi le ntokazi yake iyasilandela la kwi channel yethu la Transformation Live. So udaba kodwa lolo lwenzeka 2014. Lwenzeka 2014 so sasingakabikho ke thina. Sasingakabikho thina. Kodwa uma esibuka lentokazi ngoba yathandana nenkabi ingazi yona. Ibuka ukuthi mayisibuka lentokazi ithi ukube sase sikhona sikhuluma indaba yenkabi yayizoshesha ibone. Uthi lo sisi ngesimusha igama lakhe ngoba ucelile ukuthi singamusha. Uthi lo sisi wayekade efunda ese university. Ngebhadi wayese egula ephathwa yicancer. Wasephathwa yicancer angazi icancer yani ngambe breast cancer or something. Yeah, breast cancer. So wasephathwa yicancer. Kwase kuphoqa ukuthi ahambe asuke enyuvesi aye ekhaya. Asuke enyuvesi aye ekhaya ayonakekelwa. Ayonakekelwa nje ngoba engasakwazi esengakwazi nokukhupha enyuvesi. So wayesesuka mayefika ekhaya mayefika ekhaya wafika wathola ukunakekeleka ke. Bamnakekela benza yonke into bamhambisa kodokotela nani eFryhead. So kwase kuthi mayesengcono mase kubona ukuthi hayi usengcono ngoba kwathi ithatha isikhathi ke lento. So vele enyuvesi kwase ngaselula ukuthi abuyele. Muhle. So kwase ngaselula ukuthi abuyele enyuvesi. Ngoba isikhathi sasesihambile iningi izinto ezasezenzakela. So bese ubhuti wakhe lo sisi nje wasemndenini ebesethi ukunokungenzi lutho ngoba kwakhona ukungenzi lutho kade ufunda so right ke manje ungenzi lutho kwakhona ungenzi lutho sokuyoze kugulise. At least woza etavern uzosebenza khona tavern nje nesitolo. So uthi ke lo sisi bese eza ke ezosebenza etavern asebenzeke khona etavern. So uyazi ke eindaweni zasemakhaya amakhona intombazana efikile nje sebenza endaweni ethile ngabe etavern. Uyazi etavern igcwala insizwa. Well ke sekuyafana manje abesifazane na insizwa sekuyalinga iratio nje so uthi lo sisi wathi mayifika nje kule tavern futhi insizwa nje za khombisana ngaye yabona ukuthi hey khona ingane efikile lapha. Khona ingane efikile lapha. So sebeshela nje abantu. Uthi ke lo sisi kwase kufike enye insizwe kahlatshwayo. Wafika nje insizwe ngelinye ilanga esetavern edayisa. Kwafika enye insizwe kahlatshwayo. Insizwa nje igezekile. Ikahle nje. Uthi yathi mayifika yambingelela yayisiyamshela. Yababaza nje hawu nomuntu omhle kanje la ufike nini yabona yamshela. Yamshela yabona nje imshela yaqala yafuna nenamba nani inhle lensizwe ugezekile nje right.
uthi lo sisi iyathandeka nje kodwa ngaqale ngangayithanda phela kodwa nje iyathandeka ngoba uthi wayithanda yathi mayiqala nje ukuyibona naye wayithanda nje kodwa wabona yazi lo muntu ngamqomo kodwa ke phela usafanele ebambe isimilo na njengentombi. Lo sisi uthi kwathi ngelinye ilanga lensizwa vele yafika nezingane ezingamawele yafika nje iyathula futhi lensizwa noma ifikile la eTavern abantu nje banokuyikhonza bayesaba yabona bayihlonipha ibathengela notshwala ngoba lo sisi yayike ifike la eTavern ibathengela utshwala yabo ithengela abantu utshwala nje thotha ikhuluma ihlezi lapha khona inyodo ihlala ibheke phansi futhi. So lo sisi wayichazwa nayilokho wayichazwa nje nayilokho. So uma lensizwa ngelinye ilanga ifike nezingane iphethe izingane ezingamawele ifika ithi ngizonikhombisa umamncane wenu nangu umamncane wenu isho nje kushuthi isakuchoma uyazazi insizwa ziyachoma ithi ngizonikhombisa nangu umamncane wenu bakhuluma lo isho lokho lensizwa nje ayikatholi ngisho inamba kule ntombi kodwa sineyinsuku ibonile simningi futhi la eTavern phela lensizwa ngoba isibone nentombi isinokufika nje ihlale lapha eTavern kwesinye isikhathi ingakhulumi lutho ithenga utshwala nje ibeke lapha ya iphinde ithekele nabantu utshwala. Ayi uthi lo sisi sheleke lensizwa umshele lensizwa ayikhulumi isikhathi esiningi ayikhulumi kakhulu ayimxini nje ngokucancane futhi umkhulumizana nani yabazi yazazi insizwa. Uthi lo sisi ayikuhamba isikhathi ayinikeze inombolo yayo kuhamba isikhathi avume lo sisi ayiqome. Uthi lo sisi bese kwesinye isikhathi lensizwa ke njoba sebethandana ufihlile la ekhaya kubo ukuthi useyithandana nalensizwa yabo. Uthi ngelinye ilanga bese imlanda kusho ukuthi bese bagcina sebevakashelana lensizwa sikwazi ukumlanda lo sisi eye kubo isikwazi ukumtshotsha ebusuku imlande imbuyise ekseni yabo. So mayifika la eTavern esazi lo sisi ukuthi nje uyajola nalensizwa. Uthi bese ethi mayixoxa nomunye umngane wakhe ngelinye ilanga umngane owaziyo ukuthi lo sisi ushelwa yilensizwa le yakwaHlatshwana. Uthi lo sisi ethi lo mngane wakhe hawu wena ujola wena ushelwa inkabi yabo. Uthi esho kanje ethi ushelwa inkabi. Uthi lo sisi ngithi enganaki nje ukuthi leli igama lenkabi ngoba engalazi yabo. Uthi yena wayitshena ukuthi uma lensizwa ithi uma lo mngani lo ethi wena ushelwa inkabi uthi wayitshela ukuthi nje usho lobumkabi lobubayijongo yabo ukuthi umuntu hey nimbize nenkabi ithi hey inkabi yami le yabo inkabi yami le. Uthi yena wayitshela ukuthi nje lo sisi usho ubunkabi obukanjalo. Hayi uthi lo sisi wahamba isikhathi bethandana yaqala lensizwa angithi phela manje manithandana ngeke vele phela kuhlale kwenzeka ngendlela omunye nomunye ahle kuyenzeka kwesinye isikhathi kufanele nibonane ngigcine ningabonananga nxa ukuthi omunye unenkinga yokuthi abonane yabo omunye unenkinga ukuthi kubonanwe nani thothi mhlamba kwenzeka. Uthi lo sisi kwathi makwenzeka kanjalo egcine yaqala lensizwa yamshayela imithetho manje. Umthetho oqala nje yamshayela wona ukuthi fanele aye ukusebenza eTavern ngoba manje usineka nawo wonke umuntu ola osebenza la eTavern. Kusho lo sisi kusho ithi ke lenkabi isho njalo lenkabi yakaHlatshwa sebethandana. Uthi yavele athi nje ufuna uyeka ukusebenza eTavern ngoba manje usineka nawo wonke umuntu ola kanti phela uma usebenza eTavern vele bonke abantu bangama customer uyakuphoqa ukuthi ube muhle kubona. So ke yaqala yamshayela lo mthetho ukuthi ufuna ayeke ukusebenza eTavern. Hawu ngiyeke ukusebenza eTavern uthi hey fanele uyeke ukusebenza eTavern lokho ubonwa ngamadoda. So waqala lo sisi manje ubona into engazange ayibone kule ndoda ngoba esho nje ukuthi ayikhula khuluma. Waqala wabona izinto engazange ayibone isamshela.
uthi kwathi ngelinye ilanga kufanele bebonane kwabangabonana yabona yaba nokumthethisa manje yaqala manje simlanda ngisho nangenkani isifuna ukumlanda ngisho nangesikhathi manje abangavumelananga ngaso sifuna ukumlanda ngisho emini kwahamba isikhathi sifuna yaba nenkani nje manje yabo yaba nenkani isifuna ngelinye isifuna uthi lo sisi nje ayizilale naye ngisho kuma period ayizilale naye lenkabi yabona mayithi uyazama ukuyitshena hayi yona ivele ingabinandaba nje yabo ikhombisa ukungasabi nje ilale naye ngisho kuma period uthi ke lo sisi hayi ngiqale ngibekezele ngoba phela ngiyamthanda lo muntu ngiyamthanda ngiyathi ngiyamthanda ayi kuhamba isikhathi ube khona kodwa abantu abathi wena uthandana nenkabi wena engayinaki yona leyo nto yabo yena uthi mabekhuluma ngenkabi abantu mabekhuluma ngenkabi yena ucabanga leli gama lobunkabi lobu yabona lobunkabi bobujongo man yabo lobunkabi bomtsizo yabo ngoba thina emakhaya sibizana inkunzi kunjani inkabi yami yabona sibizana kanjalo uthi ke lo sisi kwahamba isikhathi kwathi ngelinye ilanga nje ivangashele lensizwa yavela yamkhiphela isibhamu uthi lo sisi ngethuka yesithi hayi ngifuna ukufundisa ukuthi kudutshulwa kanjani ngesibhamu yabo yasikhipha isibhamu isihlakaze iphinde isixhume ethi naye lo sisi akasixhume uthi waqala wanqaba lo sisi naye inqatshe sokusaba phela uyazi isibhamu ungasijwayele usaba ngisho kusithinta uthi lo sisi waqala wanqaba yabona kodwa agcine sevumile ngelinye ilanga yabo umuntu bomthanda phela awungeze unganaka uthi lo sisi kuhamba isikhathi kushuthi lokwesibhamu ikuveza imfundisa lensizwa ayikamshayi ayikamlali nangenkani ekuma period yabo ayikavezi la ma true colors ayo uthi lo sisi kuhamba isikhathi igcine silala naye lenkabi ngisho ema period yabo isinokumlanda engafuni yabo uthi ke ayikuhamba isikhathi lo sisi wayesethi ayingeke nomsebenzi etavern uyaphazamiseka manje isinokumlanda lenkabi makufanele ahambe lo sisi inqaba ukuthi ahambe yabo thothi ke manje ke akasakwazi ukuyosebenza etavern ivele ithi hayi kana kutshentiyeka le yanto angifuni ukusebenza angifuni ukuthi usebenze lapha etavern so kwahamba isikhathi lo sisi uthi wayesethi ayingeke ngiyayala manje lensizwa le yathi wathi lo sisi mayitshela le ndoda ukuthi hayi sendele message wathi ucela ukuthi sihlukane ucela ukuthi sihlukane ngoba manje yabo izinto ayisenzeki kahle yavela lensizwa udakiwa ngaliwa ke mina ujwayele nje ukubala mina ngaliwa mina hawu yathi mina ngaliwa nje sidala futhi uzobona angaliwa mina sidala hayi nangempela uthi lo sisi kube isikhashana ebese fonelwa usiswayo lensizwa oyiphoyisa afone lo sisi atshene lo ukuthi wena umalelani manje usibanibani ngoba uzoba nenkinga uma umali usibanibani uyabo ayothi ke lo sisi eselova ke nasethaveni ngithi uyasaba manje ukuthi izomfikela ethaveni ngelinye ilanga zafika lezi insizwa yafika lensizwa ihamba nabangani baye ethaveni bamfice engekho lo sisi base befike bethi bambuza kubo ukuthi uphi kwatholakala ukuthi kubo akekho kubo ngoba wayecashile lo sisi komunye umuzi ecashile ukuthi lensizwa ngathi yamfuna bathi kuba bamazi ukuthi uphi yayisithi yona hayi kusala wallet wethu la nemali noshintsho wethu khona izinto ebesiyithenga la ethaveni kwashala wallet noshintsho bese somfunela nje lokho so yaqala ke lenkabi yayisi kwagcina ke manje sekuthi kuyahujwa iyamhubha ke manje iyamfuna nje isikhiphe nangembaba ukuthi ifuna ukumbulala ngoba manje yenza into yona engenziwa kuyona kuhlukwana naye uthi ke lo sisi kwaze kwaphoqa ukuthi kubo elikhuluma iqiniso ukuthi kahle njalo ngajola noSibanibani manje uSibanibani usiyangihupha
bathi abantu hawu ungajola noSibanibani uSibanibani uyinkabi uyadubula lo muntu uyabulalana futhi kwala kubo la uthi wena kusekhaya kubo ngoba lo sisi uthi ngesikhathi eqala ukuyivakashela lensiza yamfaka nje kwenye indlu enhle nje yathi indlu yayo kanti kwakhona lapha yakulomuzi kwahlatshwayo laphana akusiye yakhona ibize esinye isibongo la ihlatshwayo ngoba inkabi ingathi obhuti bakhona nosisi bakhona bangamaphoyisa manje makukhona icala lenzile noma bona befuna ukuyithuma lenkabi basebenzisa yona bese beyikhava ngoba bangamaphoyisa so ayiboshwe nalabo sisi bakhona nje bake bamfonela lo sisi uthi mamsabisa bathi Sibanibani ungamali okubulala nje ujike ungaboshwa futhi ejike engaboshwa enake ayikho into ozoyenza kwawena yabo so kuyokusiza ukuthi ubuyelane naye uthi ke lentokazi sathi sesishubile isimo yagcina isichaza udaba ekhaya kubo bayithatha ubhuti bayiphuthumisa ekhaya elikhulu emahlabathini le mahlabathini ke kubo esibhamu ke lapha nayo lenkabi yazi ukuthi kubo esibhamu lapha so kwathi noma isifona lenkabi isabisa lo sisi sithi yeza khona emahlabathini wathi lo sisi woza wathi mangilapha nje hayi ungafika ukukhululeke la naye lo sisi esishiswa phela ukuthi ufuna ukuyibrekisa lenkabi ukuthi ingezi sinoma kanjani la futhi ingezi nje at all so kwagcina ke kuyinto enjalo kuhambe kwahamba lensizwa yaboshwa ngathi babe udubula samuhwe ngathi babe udubula noma babamba inkunzi basebe yadutshulwa nayo lensizwa yayiswe esibhedlela yaboshwa lokhu kuboshwa esibhedlela sasejele ukuthi udokile ukuthi usesibhedlela ugadwe ngamaphoyisa so ke yayisicela ukuthi yathumela ukuthi akubizwe lo sisi ezoyibona wenqaba ke lo sisi wagcina engayanga wahamba isikhathi yagcina ke sigwetshwa lensizwa yagcina isimfonela lo sisi lensizwa isimfonela isingaphakathi nje yagcina isimfonela isingaphakathi ejele kanti lo sisi phambilini lo sisi engikhuluma ngayo lentokazi engikhuluma ngayo yake ngifonela phambilini ikhuluma ngokuthi inebhizinisi elenzayo ngengilisho inebhizinisi elenzayo lentokazi noma isebenza kodwa khona ibhizinisi elenza eceleni so umuntu onebhizinisi ke unokulipromote ibhizinisi lakhe ku social media yabo afake nezinamba enze yonke into so khona insizwe kade zimfonela ke phambilini engakangixoxeli lolu daba khona insizwe kade zimfonela ke phambilini zithi sithunyiwe kwena kuthiwa sikubulala kodwa manje mina ngisihlobo sakho mina angikwazi ukubulala isihlobo sami so ngitheka ongcono wena khipha imali ngoba sesidlile imali ebesikhokhelwe ukuthi sikubulala wena khipha imali usinikeze noma ungasasinikanga yonke kodwa usinikeze ukuze singakwazi ukuthi singakubulali sikiyeke bezimfonela kanjalo lezi zimtshena nanokuthi wena usebenza kuphi wena usebenzela kuphi ngamtshena lo sisi ukuthi hayi izinsizwe engaphakathi lezo zifunela nje imali ngoba zehla imali nezazifuna zehla zazafika ku500 even less than 500 rand so wagcina naye ebona ukuthi cha laba abantu ngeke phela abantu abafuna ukumbulala besuke ku20000 beze bezofika ku500 rand so ngamtshela ukuthi angayinaki leyo nto ziboshwa nje isuke ifona imvamise ifona zikhulume leyo nto zithi hayi inamba yakho zinikeze umuntu oyithengile ufuna ufanele bezokubulala so ke mayesekhuluma lo sisi ethi kube sase sikhuluma nje ngendaba yenkabi nanokuthi inkabi ibonakala kanjani wayezoyibona le yankaba agcina esethandana eyagcina simgaxelisa ngalendlela yagcina simgaxelisa ngayo ngize ngathi kuyena mhlambe nje nalezi insizwa ezikufonelayo ezishoyo ukuthi wena usebenzaphi kungenzeka ukuthi inamba zinikwe lensizwa le esiyaboshwa le yabahlatshwayo mbumbulo esiyaboshwa eyakade ithandana nalo sisi kungenzeka ukuthi namba zinikwe uyena so abanye abantu ezindabeni esikhulumayo kakhulukazi zeinkabi
baya relate. Well ke siqala ukukhuluma thina ngeindaba zasejele around 2020 2020, kodwa zikhona ezinye igameko ezehlela abantu ngo2018 2015 2016 abathi mabelalele lezi indaba zethu bese bethi hey yazi kube lezi indaba zasezikhona nami ngangengenela ngoba nalo sisi nje uthi wayezoyibona inkabi le yana ngoba umuntu oyinkabi sake samchaza la phambilini. One, umuntu oyinkabi nje mawumbona uyamthanda. Umuntu oyinkabi nje akayishela intombi kaningi. Hayi akuvamisile mawusuka umuntu oyinkabi. Cabanga ukuthi imithi abasuke beyisebenzisa ama side effects aleyo mithi ngoba ngizosho njalo ngoba umuthi usuke usetshenziswela yabona nje ngiyakhumbula mina sadlala ingoma sikhempa ukukempa ilokuthi nibe ndawonye usuku bonke nize niyodlala ntambama ngo3 kusuke kwenzela ukuthi engabe bikho umuntu ozoya kumuntu wesifazane engabe bikho umuntu ozobonana nomuntu wesifazane ngoba umuthi esasusebenzisa thina ngangisahlala hostel kwaMashu wawuyisiqabo wakufanele uhehe ijaji kuphela ngoba mawuke wathi entombini ngalowo muthi ivele iqoma intombi bese nifike niyadliwe ngomeni. So icamp ke sasiyenzela lokho ukuthi mase siwufakile lo muntu bese singasahlukani ngoba sasuphuza omunye kancane nje omunye sigeze ngawo uyingozi ke lo muntu eintombini kodwa sasingenzela ithini intombi sasenzela ingoma nawo ke imithi eyinkabi lenzima ayiminye nezilwane zokuthi ingadubuleki ezinye khona lo muntu ukuthi nje khona ezinye insizwe ezithi mayihlezi kuvele kube nento ethi isuka la abanye ke bafaka amabhande thothi kunento kuzoba nento ethi nje isuka la uhambe ivele isuka insizwe ihambe kusale kufika amaphoyisa or mhlambe kusale kudubulana abantu so abanye banaleyo mabhande lawo. So izinto ke ezenziwa yileyo mithi ezisuke ingaqondiwe yiloso yosebenzisa lo muthi yikho ukuthatha abantu besifazana. That is why nenkabi uyithola ukuthi umuntu oyinkabi uqonywa nje kalula uyathandeka futhi akakhulumi futhi isikhathi esiningi wele ke ezinye ziyakhuluma yabona nje kunensizwa ebengijwayelene nayo yangapha kwaNongoma yangapha eDengeni yayikhuluma nje yona openly nje zingabi nendaba. Laba abantu bakhuluma kakhulu ngezigameko abazenzayo uma sebengale ejele ngaphakathi mabela ngaphandle abakhuluma kodwa abanye bayakhuluma ngazi ukuthi basuke bekwenziswa yini lokho. Siyabonga kakhulu.